All I need ngifuna unginike igama lakhe isibongo. Ngitshele lamadoda amafishane lamadoda walala usuku nemini ngwanika inyama bese ngaphusa ugologa yahamba. Musu unginika iphone number yakhe. Nephone number yakhe esibili eyibackup umthola kuyona kuWhatsApp. Yebo salukwazi. Uma usungitshela ukuthi within 7 days angizokufonela yini. Ngithi mina sengimtholile. And usendaweni ukuthi sekukwena uthi wenzani ngaye. Sekukwena thina ngeke ngeze mina ngilandela ngoba bese singavumelana ngalo. Ngoba imali engisuke ngiyifunile kuwena. Ngisuke ngashonga ukuthi mina ngizohamba ngemlanga. Ngithe mina ngizomfuna ngemthole. Wena imali engiyifuna kuwena is 20,000. Kodwa mina ngizomfuna ngemthole. And guess what? Ngizothi nginike 10,000 siqala. Mase simtholile. Ungasangikhokheli le mali ngiya kuyena mina. Ngifaka umuthi. Uyahamba emhlabeni uyacula nemali yakho lobu uzoyithola. Ngifaka umuthi ke manje kuyena. Ngoba wena ubungashonga ukuthi asimbulala. Mina ngizomfaka ukhwantamu ngoba phela if lelwana seyifile kuyena kufuna obakhonto eyenzekayo. Either wena uthi amadoda waqhubeka asebenze amlethe la kumina ngibuyise imali yami kukuwena but we have to pay us in full. U10,000 kuma activator sikunike idata yonke ukuthi njengamanje uadmit esibhedlela sokuthi then ukhusholo iBP ukhusholo ushukela uthi uyashisela yogodola njengamanje uma esibhedlela ukuthi uzomfica kodwa kusinike imali yethu ke ngoba ngeke sikutshele ukuthi kwesiphi isibhedlela. Babu Dokotela bowusizojabulisa.